Ngicela u-Allah umvelaqala umdala wezinsuku umenzi wezinto zonke angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngikhala kuwe mdali wami, menzi wami, dwala lami, ungabi isithulu kimi. Funa kuthi uma uthula kimi ngifane nabashona emgodini. Yizwa izwi lokunxusa kwami nxa ngikhala kuwe. Ngiphakamisela izandla zami endaweni yakho engcwele ngcwele. Ungangimukisi kanye nababi nabenza okubi, abakhuluma ukuthula nabakhelwane babo, kanti kukhona okubi ezinhliziyweni zabo. Banike njengokwenza kwabo nanjengobubi bemisebenzi yabo, ubahlulele kanjalo. Banike njengokwenza kwezandla zabo, baphindisele abakwenzileyo. Ngokuba abayinaki imisebenzi yakho nokwenza kwezandla zakho, uyakubadiliza abangakhi. Makabongwe uNkulunkulu ngokuba ulizwile izwi lokunxusa kwami. UNkulunkulu ungamandla ami nesihlangu sami, inhliziyo yami ithembele kuye. Ngasizwa ngakho konke, ngakho-ke inhliziyo yami iyethaba. Ngizakumdumisa ngesihlabelelo sami. UJehova umdala wezinsuku, umenzi wezinto zonke, ungamandla abantu bakhe, uyinqaba yensindiso yogcotshiweyo wakhe. Sindisa abantu bakho, ubuse ifa lakho, ubaluse, ubathwale kuze kube phakade. Sengathi umdala wezinsuku uMvelinqangi abalahlekelwe zihlobo zabo angabafasa ngebhande likamoya. Kepha sazi ukuthi siyakhunjuzwa encwadini kaJobe 14 ukuthi imihla yozelwe ngowesifazane mifishane emhlabeni. Uyabaleka njengethunzi angemi. Uma ngabe isikhathi sakhe sesifikile uMdali ukubekile ukuthi angedluli. Uma uya kuJobe 7 ithi khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya kufana nefu lona eliphela lihamba. Ngalamazwi ngithi kubo bonke abafowethu nodadewethu abalahlekelwe izithandwa zabo, abalahlekelwe izihlobo zabo, abalahlekelwe izingane zabo, ngalamazwi bafowethu ngithi duduzekani uMdali anibophe ngebhande likamoya ehlisele umusa wakhe phezu kwenu. Nazi ukuthi kuzodlula. Nakubo omaligaju lemini iyeza nakubo. Nathi njengoba sikhala nasemakubo kusazokhalwa futhi. Indlela yethu sonke bafowethu. Sonke idabulabhu yinye yithuna ingane zakwethu. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.